Well, it is all over at Chatsworth Stadium. AmaZulu uSuthu Mabhesha khona libhekene nesikhukhune. MTN 8 wafa. Unfortunately, it didn't go the way we expected for AmaZulu. Eish. Hard luck, ne? No. Ngibingele uhlaka godide lo umlandelo wamaZulu. Angazi ngathini. But ke gcineni sizame kakhulu. Ngicathi shawe izinto ezincane izinto ezishayile ngicathi izinto futhi esikwazile ukuthi ugame esiphuma kuyona ku Stellenbosch izona lezi. Uma ngabe ngithi ngiyabuka lapha enkabeni yesisu kunomorale nombanjo akufanele babe necombine lapha ecombination. Sure. But uma ngithi ngiyababuka ayifuna ukuhlangana kahle. Angisho ukuthi abekho right ba right. Kodwa i-combination yabo engathi ayifuna ukuhlangana sengathi ucoach angakazi ukuthi ayi-check le yanto azama ukulungisa lapho adjust mhlambe afake uBen akhipha umbanjwa noma mhlawumbe akhipha uMorali afake uBen but akwazi ukuthi kube khona umuntu azomfaka lapha uzokwazi ukuthi enze izinto zenzeke egemini namhlanje namawinga wami ama-wing back am angwabonanga kahle ukuthi bekwenzakalani kuona ibhola bekufanele umuntu uyakubona ngathi bayalifaka uthi uyambona ukade ufuna ukukhatha in umdaka ngithi ngifanele ngabe uyadeliver ngingaboni ukuthi kwenzakalani but ngicathi ucoach uzodlala phansi nabafana ba analyze igame babone ukuthi imosheke I think so team engabe sesodlala ngolosithathu nePirates kuzoba izinto ezi-right but nje ngesikhathi sami ngi-right ngicabanga ukuthi ucoach noncane ukuthi ke nama injuries athanda ukungishaya cause I think experience ka extend namhlanje besidinga ya nje ngicathi experience ka extend besidinga namhlanje nomahloko futhi besimdinga ukuthi mengabe sikhipha umuntu onjengongwenya kungena umuntu onjengomahloko akwazi ukuthi abambe igame siqhubeke sephambili but ke ngithi abafana ababuyele changing room ba check ukuthi kwenzakaleni nabo coach nama analyst yonke into bakwazi babone benzenjani but nje hayi isikhathi sami se-right. Mina ngifuna ukuthi could it be ukuthi mhlambe it's still the second game so maybe amajita akawajeli kahle ngendlela ekulindeleke ngayo. You touch indaba kaMdaka, we saw uMdaka overlapping but all the time overlapper you find isikhala sivuleka lapha bese uthola uHanama esebuye ngathi uzovala and then naye aphinda shiye esinye isikhala ngalena yabo. So I think kulonto ekanjalo kuzofanele ukuthi kula kulokhu njani kuma esifini sakhe kuzomela kube khona umuntu azomchecka ozodlala njengohlangabeza ozothi mengabe ukuthi siyavuleka ispace sifuna ibona uHaminap kube ukuthi uyakwazi ukuthi yena ahamba ayovala leyo ndawo esuke ivulekile ngoba ngicathi kufuneka umuntu okanjalo kulonto ekanjalo ukuthi umuntu osesiswini makukhona isikhathi sivuleka kube yena osibhekayo bangabe sebephusha ngokuvuleka imbobo ngoba iyona lento yenza ukuthi benzisa isikhathi amagoli amangaka. Hard luck. We're still at home this coming weekend. This coming week. Sibheke Orlando Pirates. Something positive can still come there, judging from the performance and namhlanje and the goals. Amajita are able to score, and ama mistake akona laphana emuva as you have already alluded. I think igame uyangolo sithathu i-open. Sure. I-open kakhulu ngicathi kungenzeka noma yini. But ngiyabanikeza abafana ukuthi ithemba lokuthi bazoyina igame ngoba vele still nayo sidlala home. Yeah. I think isona nje 2-1. So bashaya abafana baseyole ngoba nabo ngithembe ngabe ngibabuka izolo basanawo la malike abanawo esokwazi ukuthi singene ngawo. So nje ngiyabathemba abafana and ngiyazi epaleni kubona chain mase usufikile ke ngiyafika futhi ukuthi kuyangena igoli. So angicathi kuzokwenza soba right. So but right nje ngicathi no goalkeeper wami ke futhi ke I think nawo sathuka because igame yakhe yokuqala le but ke I think ukuthi ke kancane nawo uzokwazi uku-adjust abe right but nje all in all abafana abadlalile because bebengeke bafike e-start time kube bebengadlali ukubuya ku 3-1 kubo 3-3 is not easy but bakwazile ukubuya kwabo 3-3 bayipush igame yakhe e-start time. Hard luck, better luck next time. Ngiyabonga kakhulu mfethu I think igame lento sikwenza ngcono. Well, it is all over at Chatsworth Stadium. We just witnessed AmaZulu uSuthu Mabhesha khona libhekana nesikhukhune. MTN 8 wafa unfortunately for uSuthu lwaguqa akubanga ngendlela ebesiyilindele. Siyathemba kodwa ukuthi ke ngokuzayo kusazophinda kulunge Katsheni. Yeah ngibingelele ababukeli balele nto bale show akubanga nani namhlanje yena sidlalile kodwa ke esenza amaphutha amaningi
but the fact that is concede amagoli awu4 leyo nto isho ukuthi ama mistake abe maningi kakhulu eswenze lapha egroundini. So noma ngekho ibhingenqinqozo wa referee kodwa ke ufuna before ugxeka u referee nawe uqala uzibheke wena. So maningi amaphutha eswenzile kodwa kukhona esikwenze kahle uba sikwazi ukuthola ukuthi sishaya amagoli awu3. So mhlambe singathatha lokho njengento epositive ukuthi kule game yanamhlanje besinayo ingcindezi ngoba bekuyi must win bengwasidlalela ekhaya. So ama team abedlalela ekhaya asawine wonke kuba nala segoli bedlala ekhaya win. So nathi besinayo ingcindezi ukuthi ama team akona hostile asawinile kodwa ke kwangenzeka but ke nescore siyasho ukuthi bekuwafa ngempela u4-3 amagoli amaningi kakhulu. Singabagxeka abafana wenza ama mistake kodwa futhi ifuna sibanike sibakhuthaze sibanike umfutho because bakwazile ukukora amagoli ukuthi balungise lapha nalapha. Ngicathi mhlawumbe uzwane nje ngathi kancane asebenzele sasisakho ba unabadlali abasha saba introduce but ngathi abakahlangani kahle. So sithathana kuba inhlakanhlaka kancane because last season bese sitholile combination yo Liam Ben sesengathi nokho uLiam Ben simbona ukuthi uhamba kamnandi nozikhali nabo hlangabeza but ke manje sisiyabona ukuthi uzama ukwenza icombination entsha but ayikahlangani kahle. Masikhuluma iqiniso ngathi icombination la izama ayikahlangani ngendlela. So ke sisalimala lapho kwamanje but idlale kahle kakhulu ukubona ukuthi nje sesiphumile sizama ukuthi focus kwi game esoyidlala manje ngo Wednesday neOrlando Pirates. That's another big one. One of the highlights ngingabuyeli kwinjomane. One of the highlights njobu sasho amagoli are able to come and I think ama mistake abekhona lapha yana emuva okuyilawo nje those slightly one engicabanga ukuthi kuseyinto esangapholisheka moving forward isizini iqala. Ngenxa yokuthi isizini lesiqhamuka ephelile lesiphuma kuyona isizini engasiphathaka kabi kakhulu besinama combination amahle kakhulu i team yonke nje bese very solid. So sihlakaza manje ngoba sifuna ukintroduce ama players amasha ukuze nawo abe comfortable asikhombisa ukuthi asikhombise lebhola lawo leli njengoba phela siwalande nje wasazi ibhola lawo lama players. So manje kumele lana ke asewadlalise up until azabe comfortable akhonza sibonise lebhola lawo but akukahlangani njengoba ngisho nje kodwa i team ngiyathemba izokwenza kahle kakhulu. Ngiyathemba izokwenza kahle kakhulu going forward nePirates izosizwa kahle sizonyakazisa impela. Sizonyakazisa iPirates. Njomane ngikubona lapha ushaya amanye amagoli lapha yana ngakubona usuqethuka ngasabona kahle ukuthi kwenzakalani. Hey usuthi uyayivumela impi uyayivumela babengapha singapha wafuna uJudu. Ngibonge ithuba engilitholayo ngibingelele kubalandeli bonke ngibingelele nakubabukeli beshow. Singafiki nje kule uqethuka imileage ihambile intwana ungabusanaka imileage ihambile kanti nayo le mpemo ayikube ngixina hayi kodwa ke vele ke intwana waseyibekele ethuzane kodwa ngesisho lutho. Sibuyele egamini kodwa ay abafana abasinika umdlalo omhle. Siyabonga futhi njengoba esebekile ugatsheni i-team yinhle kusukela nje kuma new signings futhi siyabonga lokho okwenziwa uMankethe ukuthi bonke abantu abakhona njengoba ebasayinile kufanele abanikeze igame time. Yebo angabe njalo sihlezi sibona ubuso bodwa kwi point system na kwi knockout system. Lokho akwenzile nje kuhle impela bese sikhalaza nje kancane ayi namhlanje lapha emuva ayi ubhungana ngazi bekwenze njani kodwa ke kufanele abuyele kwi drawing board beyokulungisa ngoba kuzolunga khona kodwa nje i-team yona isizoba nayo nanokuthi ke indaba yabo yokuxhamazela bonje impela abadlalile hayi abafana abancane lapha yana ayi kunalo ungena walomfana lona uniyo Mkwena hayi bona abadlali sinabo bese siba nalenkinga ke engizobe lokhu ngikhale ngayo njalo. Sinenkinga akusebenzeki kahle asazi noma kukuyi management asazi noma kuku PRO noma kukobani njengamanje kunomdlali kade asayina kodwa simbona uyiline ngapha
first game yokuqala kade edlala ushumayela mshumayeli i striker leso ngesizini ephelile nginganqamuli Njomani ngoba mhlambe kokunye kuyenze ukuthi thina as ama fans siyafisa ukumbona kanti mhlambe management bayazi ukuthi kusalungiswa kusathashwa lapha nalapha mhlambe akuzozwakala kahle mase sithi thina abenze kanje mhlambe ngizothi mina asibanikeze ithuba sibone ukuthi igcinaphi ngeke nangesizini ephelile ku MTN 8 siphume kanje ngama strikers ama strikers engekho njengamanje ngeke lo mfana lo umaqokolo ngaso sonke isikhathi abe udlala phambili kodwa kunama strikers ama strikers akhona asayiniwe ahlala ebhenchini yini inkinga sifuna ukwazi ukuthi yini inkinga kaMshumayeli ngoba phela manje kufuze ngabe uyashumayela bese abantu beyikhetha inkosi ngoba yona indawo nje bese sishoda ngayo lapha phambili ngoba njengamanje namanje sishawa istrike uma kuphela ungwenya sekuphelile yabo manje leyo nto ke silimazayo esisacela ukuthi nje imanagement akuyisebenzele phezulu kwakho ukuthi ngeke ukuthi njalo isizini nesizini umdlali mayiqala uma uthi njengoba befika ngeke ukuthi amaphepha akhe awakalungi futhi ngabe amaphepha akhe aselungile bese sazi ukuthi sisebenzela phezulu kwayo kodwa ake ngithi hayi bamandlakazi asipheleleni kuyindoda emnyama ngolwesithathu kafushane uyibona kanjani leyo kafushane sithi qaphu yendoda emnyama hayi siyosengwenkehle abafana bobe begcole ejele siyosengwenkehle phela sithi habe usuthu siyabonga asabonga kakhulu Njomani.